Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi, yena umnini mandla onke, yena ohlezi esihlalweni sobukhosi, ungumqali nomphelelisi weimpilo zethu. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuvula ngomkhuleko egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, okuyena oyinkosi nomsindisi, inkosi yamakhosi. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe ezimpilweni zethu sisemhlabeni, njengoba kuyintando yakho Nkosi ebusayo nasezulwini. Sithethelele Nkosi amacala ethu esiwenzile siqonda nalawo esiwenzile singaqondi, siholwa imoya ebusayo la emhlabeni. Siyacela Nkosi usithethelele, uzusigcwalise nangothando lakho, sikwazi ukuthethelela bonke abasonayo, singasoleki phambi kobuso bakho, singabi nakho ukusoleka Nkosi phambi kobuso bakho, kodwa usindise ngezwi lakho Nkosi, usindise ngamandla ukuthi sikwazi ukuthi kuze size phambi kobuso bakho, sizithobe, sicele intethelelo phambi kobuso bakho. Amandla nobukhosi angawakho Nkosi yethu Jesu Kristu, manje kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, ngizocela kubo bonke abantu abalalele, wonke umuntu ozizwi lami njengamanje asheshise athathe iBhayibheli elikhona endlini. Ungabuzi mungenalo iBhayibheli wena kodwa likhona iBhayibheli endlini, thatha lona lelo Bhayibheli ukuze uzoba nokuqonda ukuthi kuyini ukukholwa, kuyini umuntu mayethi uyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Ngoba asivesani sithi siyakholwa nje singaqondanga, singezwanga, ngoba kumele sizwe siphinde siyibonele ukuthi kuyikhona yini lokho abakufundayo noma kuyikhona yini lokho abakushoyo kubhaliwe yini phansi. Ngiyayibonela nami egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Mase kuthi bonke laba abanama-app, ama-Bible app emafonini abo bawavule, uNkulunkulu mayevumile kusayi namhlanje ulivule kuze nawe uzoba nokuqonda egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Angihambi-ke ngedwa, ngihamba nomfowethu umhlengi. Bingelela noNdaba. Amen. Sinibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Sithi ukuthula makube kunina nonke, umusa nothando wehlele kubona bonke abantu. Sibingelela abazalwane bonke abaphila ngobungcwele ngokweqiniso. Sibingelele nalabo abazonda iqiniso, abavumela isitha sidlale ngabo. Sibingelela nalabo abangabahedeni, sithi inkosi mayibe nomusa nakini. Ingalo iluliwe iyohlezi iluliwe. Siloke sithula lobo bufakazi ukuthi uNkulunkulu munye and akanayo umphelezeli, akanayo umhlangabezi. uNkulunkulu ozimele osungule konke okukhona emhlabeni ngamandla akhe. Amen. Wasinika ukuqonda ngesiprofeto esibhaliwe phansi kusukela ekuqaleni kokudala komhlaba kuze kube indlela umhlaba ozophethwa ngayo. Konke kubhalwe phansi kwincwadi engcwele. Lena iBhayibheli igama lakhona imbhalo engcwele. Yes Lord. Uma uphatha iBhayibheli uphatha ubungcwele. Amen. Kodwa ke awukwazi ukuphatha uNkulunkulu. No. Uma uza kuNkulunkulu wena uzozazisa uNkulunkulu ukuthi angene kuwe bese ayakubusa, ngoba uNkulunkulu ungumbusi. Yes Lord. Ubusa ezulwini, ubusa emhlabeni, ubusa ngaphansi komhlaba.
konke okukhona emhlabeni kungenxa yakhe, ukhazimulisa yena. Sibonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele abathuma ngokweqiniso ukuthi basishiye nalomqulu wencwadi engcwele ukuze sibe nokuqonda intando kaNkulunkulu nemiyalo yakhe siyazi, ngokuba uNkulunkulu usinikile intando nathi ukuthi sikhethe ukuthi ngabe sifuna ukuhamba ngayiphi indlela, ngokuba wonke umuntu owazalwa emva kwa-Adamu wazalelwa esonweni. So kusukela lapho kunomzabalazo nempi ekhona phakathi komuntu nomoya ongcolile, ngokuba umuntu ufanele abuyisane noNkulunkulu ukuze athole ukuphila okuphakade. So iyona mpi ke leyo ukuthi sazalelwa esonweni, fanele sithole indlela yokubuyela kuNkulunkulu, sibuyisane naye, siphile okwaphakade kuye. Siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe ayisenda noma ayithumela yona yodwa ukuba izosindisa umhlaba. Yona yasifike yaqoqa abafundi bayo abawu-12 ukuze babe ufakazi ukuthi yona inguye onguye othunyiwe ukuthi azosindisa izwe, ngokuba uNkulunkulu uthando lwakhe lukhulu luningi, unomusa ngalendlela yokuthi akafuni nokubona noyedwa umuntu esihogweni. Kodwa ke abantu, ithi incwadi ukukhanya kweza ezweni, kodwa abantu abafunanga ukwamukela ukukhanya, ngokuba umuntu uthanda ukuphila ebumnyameni, usho ukuthi uthanda ukuphila engcolweni. Fane ngulube egeziwe yakhishwa odakeni, uthi usuyibekile endaweni eclean, yona iphinde igijime iyobuyela odakeni. So nomuntu njalo uma efuna ukuziphilela ngokwakhe enza intando yakhe, akafuni ukwamukela izwi likaNkulunkulu ahambe ngalo, lingubutha kuyena, njengoba ke nencwadi isho ithi inyama nomoya kuyashayisana, ngokuba okamoya kufuna wenze intando kaNkulunkulu, kodwa kwenyama kuwubutha kwenteni kamoya kufuna wenze izinto zenyama zobumnyama. So siyambonga ke uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu ophilayo, ngabapostoli bayo eyabashiya nobufakazi ukuthi iyona ngumsindisi. Ongakholelwa kuyo ulahliwe, lowo okholelwa kuyo enze lokhu ekuyalile unokuphila okuphakade. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe, siyambonga uNkulunkulu ngothando, sithi Nkosi enze okufanele ngathi. Sigcwalise ngomoya wakho thina esizithobayo esizinikelayo kuwe, ukuthi wena Baba wenze okufanele empilweni zethu, singahambi ngokuqonda kwethu, sibulale izinkanuko zenyama eziwubutha lapho khona uSathane sizakala ukuthi agibele kumuntu amenze indawo yokudlalela. Ngokuba kusukela kwaseqaleni ngesikhathi uNkulunkulu edala umuntu, wamdalela ukuthi umuntu enze intando yakhe abe muhle emehlweni akhe, kodwa ke uSathane wafike wamngcolisa umuntu. Kusukela lapho ke umuntu ubhukude esonweni. Ngiyaphinda. So uma wena ufuna ukubuyisana noNkulunkulu, kufanele wenze lokhu okubhalwe phansi eBhayibhelini ngendlela uNkulunkulu akufuna wena ukuthi ukwenze ngayo. Hayi umfundisi wakho noma umprofeti wakho. Kunabaprofeti abaziqambile ukuthi babe ngabaprofeti, kunabafundisi abaziqambile ukuthi babe ngabafundisi, kunababhishopi abaziqambile ukuthi babe ngababhishopi,
kunabapostoli abazinikile amagama ukuba abapostoli kodwa abaphethe ivangeli likaNkulunkulu bazinika lamagama ukuze nizoza kubona nigijima kodwa bebe benidukisa ngemfundiso egcwele ubuthi ngokuba abanandaba nani banendaba nezisu zabo bajabuliswa izinto ezibhubhayo nani bebe benithembisa izinto ezibhubhayo nibe nani nibhubha nivele senibhubhile senifuna nje ukuthi nibuyiselwe ingakho uNkulunkulu akhulume no Hezekiya asikhuluma prophesya kulamathambo ngokuba umuntu ufele sonweni so ukuze kukhulunywe naye kufanele kukhulunywe naye inyama le ibulawe imisebenzi yayo kuvusa umoya iphile so siphethe lo vangeli likaNkulunkulu ekuyilona elilethe ukuphila kuwe asikuplaneli ukufundisa ngeBhayibheli kodwa lokho uNkulunkulu akukhulumayo yiloko esiyakhuluma kunina ngemlomo yethu ngokuba imibhalo lebhalwe phansi iyona le eyenza ukuthi sikwazi ukuzwa uNkulunkulu ukuthi yini intando yakhe so namanje nake sithi asike sizwe uNkulunkulu uthini ongiphe ufuna ungipha mawufuna ungipha bengizothi ungiphe lencwadi kaIsaya ungaqala ukulifunde leBhayibheli incwadi kwabase-Efesu yes sir isahluko sesihlanu verse 13 incwadi yase-Efesu isahluko sesihlanu verse 13 kepha konke okudwalulwayo konke okukhulunywayo naloko okuvezwayo okuyimfihlakalo kubonakaliswa ngokukhanya kuvezwa yini kubonakaliswa ngokukhanya ukukhanya kutholakala kuKristu uKristu yilowo owayekhona nokhona nozayo haleluya akekho omunye emva kwakhe akekho omunye ngaphambi kwakhe unguye okunguye konke ke okudalulwayo kubonakaliswa yini ngokukhanya okusho ukuthi uma wena usemgodini ngiqhamuke mina ngiphethe ithoshi angibone emgodini kodwa mase ngiphethe ithoshi ngifike ngifaka ithoshi emgodini sengiyabona khona wena emgodini nawe siyakubona ukukhanya it's either wena uzoza ekhanyeni ngokuba ufuna ukukhanya noma uzovala amehlo ngoba uthanda ukuhlala emnyameni do you understand ingakho incwadi kaJohane lapha ku chapter 1 ithi weza ezoba ukukhanya kodwa ke ubumnyama akufunanga ukukhanya yes lord oqala kwa verse 5 incwadi ivangeli ngokukaJohane yebo isahluko sokuqala yebo verse 5 ukukhanya kukhanya ebumnyameni yayizona nengishoyo awukwazi ukukhanya khanya ekhanyeni already kuyakhanya kodwa ke ukukhanya khanya kuphi ebumnyameni so uma uJesu Kristu eza yena ukukhanya yes lord ngakho konke ayikho amen thina abantu abaphila esonweni subumnyama ngokuba senza izinto eziphambene nalento le efuna uNkulunkulu uthi ukukhanya kukhanya ebumnyameni mase kwenzakalani ngoba kepha ubumnyama abukwamukelanga nayo into engishoyo umuntu osebumnyameni it's either uzoze ekhanyeni noma uzofuna ukuvala amehlo abhekele aflathele ukukhanya athi akafuni ukukhanya yes lord kuyintando yakho ayinikiwe ngokuba nokho esihogweni intando yakho uNkulunkulu akadonsa abantu abadonsele esihogweni ngenkani amen abantu bayazikhethela esihogweni ngokuba yini ukukhanya ukhanya ebumnyameni kodwa kepha ubumnyama abukwamukelanga so ukuze wena wamukele izwi umhleki ngeke azakhipha isibhamu azokukhomba ukuthi yamukela izwi ngokuba uzothi ukuphila ekhanyeni uzokucabanga ebumnyameni do you understand so uma ke uze ekhanyeni ingoba ufuna ukukhanya
ufuna ukuhamba ekukhanyeni ngoba mawuhamba ekukhanyeni ufuna i-direction, ufuna the right direction. But mawuhlala ebumnyameni uyadwambuza ebumnyameni, unamehlo kodwa sila ubona ufana nomuntu oyimpumputhu ohambe ngaphelela ngey'ndonga ngokuba ubamba yonke into. Kufika le style lesi uyasithatha uyagqoka ngalo ndlela egqoka ngayo. Kufika lo hlelo TV ubambelela kulona. Kufika inhlobo yefoni ufuna wonke amafoni akaba khona ufuna uba nawo. Imoto iyafika yonke imoto yini awunaso isisekelo. Ngenza umfanekiso wabantu abahamba bedwanguza. Kuvuka lesonto egijima kulona, kuqhamuka leli ntshayelo egijima kulona. Yini umhambuma njengobani? NjengoKhayini wathi uNkulunkulu uyakuba umhambuma. Ningahlanganyeli emisebenzini yobumnyama engenazithelo. Thina abantu abakholwayo sikhuziwe. Do you understand? Abantu abakholwa izwi kaNkulunkulu bayakhuzwa. Uma usindisiwe lowo okulethela ukukhanya hlala kuyena. Musu uhamba uxhumaxhuma ufuna ukungena wonke amabandla khona. Ngokuba namabandla kaSathane abalinga kanjalo abantu. Ingilosi zikaSathane zilinga kanjalo. Ngokuba uNkulunkulu uthi uza kuhlola ukuthi wena umkhonza ngokweqiniso na. Uzamvumela uSathane afike empilweni yakhe akuphuce akubeke ehluphekeni. Mase uSathane aphinde akuvezele futhi indlela shortcut ezokwenza ukuthi wena ufune ukwenza le ndlela esheshayo ukuthi uzuze empilweni yakho. Akulethele umfundiso wamanga ozokuqala ukuthi ke ukuze ube nemali faka imali ku-envelope ubhala igama lakho bese ubhala igama lakho ubhale nesifiso sakho ngaphakathi. You understand? Athi mhlambe faka no piece wengubo yakho athathe lo nto leyo ayoyithakatha ngokuba ungumthakathi. Bese ethakathile bese wena ubona engathi waphumelela kanti amadimoni asiyasebenza umsebenzi wawo. Lamadimoni akunikele ngawo ukuthi wena ulahlekelwe ukukholwa kwakho. Abafundisi abaningi baphethe izibonakaliso ezinjalo ke. Nabaprofeti bamanga baphethe izibonakaliso ezinjalo. Ubona beza nezispray benifutha ngamanzi ebusweni, benifutha ngamadumo ebusweni. Ingoba yini? Baphethe izibonakaliso zamanga. Ngitshele noma ngabe oyedwa umfundisi noma umprofeti kaNkulunkulu owake wenza izibonakaliso ngamakhandlela noma ngezintambo noma ngovaseline noma ngeswasho. Ngifuna oyedwa, angifuni abaningi. Ngokuba uma uSathane sekudukisile usehleka usulu ngoba useyazi usenqobile uqedile ngawe. Kanjalo ke nabantu ababambelele ekutheni bona bamaKristu abakwazile ukulingwa. Yini yonke into kubona inhlanhla. uSathane akasayikhathazi ngabo ngoba badlala ilotho, bayahamba bayogembula, bahamba bayezangomeni, bayafeba, bayaphuza, bayahlaba, bahlabela amadimoni. Do you understand? So lezinto lezi ezikhombisa wona ukuthi wena uhlanganyela nezinto zikaSathane ngokuba yini awukwazi ukuthi kuyini ukukhanya. uJesu Kristu uyisibani. Uma ke ungaphansi kwesibani, isibani lesiyanga khona wena ulandela sona. Uma wena sophuma ngaphansi kwesibani usuhamba any direction, awusabelongi kulesibani, usuhamba ngendlela yakhe ebumnyameni. Uma utholwa imvula zizokunetha ngokuba yini awusekho ngaphansi kweumbrella kuyiyona ekhoselayo. Usuhamba ubambelele, uhamba utshela abantu ukuthi wena ungumKristu, kodwa ke imisebenzi yakho ayifakazelani nemisebenzi yomuntu ohamba ekukhanyeni. Ingakho amaKristu amaningi bathi ke abantu abamaKristu bayahlulela noma bayajajana. Ungahluleli abanye abantu. No, akumele ungahlulelayo. Izwi
elivezayo ukuthi wena ngabe ungumKristu ngokweqiniso noma ngabe wena ungumzenzisi. Ngokuba okwenziwa yibo ngasese. Ngokuba lokhu abakwenza ngasese kuyihlazo. Akufanele akukhulumeki isikhulumelo. Nokukhuluma ngakho. Izinto zabo ziyahlazisa. Uthi ungumKristu. Umi phambi kwepulpit. Kodwa ulala nezingane ezincane. Uyadlwengula, uyisihlobombi. Uthi ungumprofeti. Kodwa ebusuku uhamba izinyanga uyofuna umithe eyintombi. Ngokuba ufuna ukuba isifebe. Izinto abazenza ekuqasheni. Yes Lord. Umama uthi ungumthandazi. Kodwa unezinyoka azifihlile. Hallelujah. Amadimoni agcwele imisamu yabantu bathi amadlozi. Kanti amadimoni umuntu wakini angasekha ngalona idimoni. Yes Lord. Bathi lemoya elifuyile emsamu elethe ukugula ekhaya imoya kaSathane, imoya yamadimoni ukuba akekho umuntu osefile ohlala emsamu. No. Shona phansi alinde. Qede indawo emakamereni. Hallelujah. Nifake nithi nizangoma, nifake imiyeke. Nilengisa imiyeke nezikhumba ezinukayo neziphandla. Imoya nilande yamadimoni nifake amabhayi ezangoma nezingwe. Na yonke into engcola le. Nihlabe nichithe igazi nibize abantu abangasekho ngamagama abo. Kanti niqamba amadimoni ngamagama abantu abangasekho. Anazi ukuthi noSathane uzenza ingilosi yokukhanya. Yingakho libambelele kulezinto lezi eziphathekayo. Ngokuba lemoya le enibizayo akuyona kaNkulunkulu. No. Akuyona kaNkulunkulu. Kanye. Angithi yakutshela nje incwadi kaIsaiah chapter 8 verse 19. Uthi uma bethi kunina hambani kubantu abakhuluma nemoya. 8:19. Amen. Hallelujah. Lapho bethi kini funani kwabanamadlozi. Lapho bethi kini funani kwabanamadlozi. Hallelujah. Banamadlozi. Yes Lord. Nginadlozi. Uma wami wayiphila uyidlozi. Yes Lord. Kodwa ke angiholwa uyena. No. Yes. Hallelujah. Angiholwa uyena. No. Ubaba nganginaye ephila. Yes Lord. But angiholwa uyena. Do you understand? Amen. Ngifuna ukukhanyisa labantu abantu bayahlaba amadlozi ukuze bezositshela. Yes Lord. Ukuthi yindaba babe namanga ngokuba baphile emangeni bahlanganyela nezinto zobumnyama bangamaKristu. Yes Lord. Ngisho ngambiza uNkulunkulu uyeza ukuthi uyambiza kodwa ke wena wenza izinto zobumnyama. Awenza intando yakhe. So asesibuyele la ka before seka A no E no U. uNkulunkulu ukukhanya. Hallelujah. So manje isincwadi uma bethi Funani kwabanamadlozi. funani Kwabanamadlozi. banamadlozi. Yes Lord. Shuthi labo bantu baziphathela amadlozi abo. Yes Lord. Hambani niyofuna kubona abanamadlozi obala amadlozi ngoba ke abantu bakini yebo bangamadlozi kodwa ayaphilayo. Yes Lord. Ngokuba balindile eHadis noma balindile kuphi emzini ongcwele. Yes Lord. Ithi incwadi kaMshumayeli abantu asebefile abanasabelo. Yes Lord. So manje ke soyahamba wena uyakwisangoma noma enyangeni noma uyangumthakathi noma uyangumprofeti wamanga uphathe impepho namakhandlela neziwasho akutshela ukuthi abantu bakini bafuna lokho. Ugijime nawe usebenze uhambe uthenga imbuzi uthenga inkukhu uthenge nenkomo bese sike akutshele indlela ozohlaba ngayo ukuze wena ubize yonke lemoya ingene kini. Yes Lord. Yes Lord. So yaqala ke manje yolanda amadimoni. So lamadimoni aqhamuka nangephupho kwena bese unawo aziqhamuke njengomuntu wakini ombona omaziye phila. Akuconvince ukuthi wena lo muntu wakini ukhulumile ukuthi ufuna inkomo. Kanti lamadimoni asemsamo yiwona lamadimoni lawo afuna ukuchitha igazi. Uma wasachitha igazi
lo madimoni ingakho egulisa ingane emndenini, ingakho egulisa wena, ingakho ke eginqa abantu nezimoto. Hallelujah. Ngoba yini newafitha ngegazi, uma ungasawafithi ngegazi, Amen. Amen. wona emva kwalokho akudalela inkinga. Yes, Lord. Ashayisa abantu ngeenhloko bajija abantu imqala bavuka izifo zokuwa. Yes, Lord. Yini amadimoni abafuyile emsamo. You understand? So uma ke ukuthi la madimoni afuna ukuhlatshelwa, Yes, Lord. afuna ukuhlatshelwa inyama ngithi, Amen. ahlatshelwe ijombolo, Yes, Lord. kufakwe notshwala lwesiZulu, kuchithwe igazi. Yes, Lord. So uma kuwukuthi abantu bakini bafuna ukuphakelwa, Amen. Amen. why ubaphakela kanye ngosuku oluthile? Yes, Lord. Uthi sonke lesikhathi badlani. Yes, Lord. Makuthi ngempela ubakhathalele. Amen. Why bona behlezi befuna izinto ezingaphezulu kwamandla akho? Befuna igazi ngaso sonke isikhathi, chithwe igazi. Why kumele kuchithwe igazi uma kuyobona? Igazi lichithiwe kwaqedwa ngendodana kaNkulunkulu. Yes, Lord. Ngomthetho omdala lalichithwa igazi ngaphansi kwaMose, ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Amen. But lokho okushiwo abantu nezangoma bethi ke abantu bakini bayakhala, akaze kushiwo Moses ukuthi ke abantu bakini bayakhala. Kwakhulunywa nobani? Nomnini mandla onke. Yes, Lord. Kulelwa izono zethu lezi ezikuthina. Amen. So manje la ke wena uyahlaba lapha kini. Uhlaba kanye ufaka isiphandla. Wonke umuntu uyabona ulandelwa impukane, uyahamba uyachoma ukuthi wena uhlabile. So manje na ke uma ukuthi uhlabe ngoJanuary, Yes, Lord. so ngicela ukuthi unyaka wonke labantu bakini balambile, Amen. abadli. Wena njalo ekseni movuka wenza ukudla, wenza breakfast, wenzela laba bakhona obabona ngakithi. Yes, Lord. Laba bafile bona indaba ungabenzeli pho ibreakfast. Yes, Lord. Labo uthi ke amadlozi akho ubaphakele njalo ekseni. Ngoba mophakela abantu bakini, why uphakela labantu laba obaziyo mekuthi nje kwashona ugogo nomkhulu mhlambe nodadewethu. Amen. Ngihlabela labo bantu. Laba abanye bona abashona ngaphambi kwabo. Yes, Lord. Amen. Funeka bonke ngibaphakela ngithi. Yes, Lord. Bangakanani abantu asebefile abaphuma ekhaya emndenini? Why inzonika laba abawu3 noma abawu4 noma abawu5 kuphela? Amen. Okay. Why kube abantu abayi-few? Amen. Ngoba phela okhokho nokhokho bonke kusho ekseni wona labantu njalo mawuhlaba ufuna ukubahlabele. Yes, Lord. Funeke njalo uma uphaka ekseni uphakele bonke abantu laba bangasekho laba bakhona. Kufuneka kube uxhapha lama plate. Yes, Lord. Amen. Ebusuku ntambama. Emini ubaphakela ekseni ngoba phela bayaphila. Yes. Baphakela ekseni breakfast kwezitiye ubeka ama plate lapha emsamo. Angazi ama plate amangaka ufuna ube wabeka emsamo. Ngoba balambile. Balambile ngithi. Abadle phela. Akhamba ukudla. Waye ukudla ngahambi phile kudliwe yinina futhi. Yes, Lord. Kubole. Hallelujah. Amen. Yaze kube nini? Imanqika. Nimanika. Hallelujah. Yaze kube nini ndlala usathane. Lapho bethi kini funani kwabanamadlozi. Uye sangomeni siyokunika amadimoni. Hallelujah. Angithi amadlozi aso lawo amadimoni sibuswa amadimoni isangoma. Sizophungula kuwena ngokuba siyabona uxakekile. Nakubathakathi. Nabantu abathakathayo. Yaze kube nini? Hallelujah. Nababetha imilozi. Bakhuluma ngemlozi. Banyenyeze. Awukwazi bathini basisimiza yonke into. Amen. Hallelujah. Yonke lonto leyo imfundiso yomuntu uNkulunkulu asifundisanga lonto kodwa sitshela ukuthi ikhona and ikhona ngoba siyayibona. Pho abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo yini? Bashiya umdali umvelinqangi owavela kuqala ngaphezulu kwakho konke nangaphambi kwakho konke okuyena owuqali nomphelelisi owu-alpha no-omega. Bahamba baye kubantu abafile. Yes, Lord. Bayobahlupha babiza amagama abantu abangasekho. Uyazi ukuthi the moment uchitha igazi lembuzi noma lesihlaphu noma ngabe inkukhu ubiza legama lo muntu ngalo uyamjezisa. Hallelujah. Yes. Ngokuba lo muntu ngale kuyashiwo kuthiwa bukani elifundisa abantu. Mina ngalifundisa lento le. Ngalifundisa yini ngoba phela umbhalo uyasibuza nangu umbhalo uthi ke uma bethi funani kwabanamadlozi noma
nakubathakathi nabathakathayo ababetha nalabo bathi imlozi imlozi banyenyeze pho abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo yini? nangu umbuzo obuzwayo ngale ezulwini. Yes, Lord. Kanti uNkulunkulu ubuza lo mbuzo ukuthi ke uyayibona into efundisa abantu emhlabeni babiza abantu abangasekho mina bangibizi. Incwadi uDeuteronomy isahluko 18 verse 10. Yes sir. Makungafunyanwa kunina abantu abakholwayo abangcwele makungafunyanwa kini kuwe umuntu ojabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni. Do you understand? Noma umbhuli noma umuntu ophulayo. So umuntu ongcwele nezangoma nezinyanga nabathakathi nabantu abaphulayo akahlangani nabo akasondelani nalabo bantu noma ohlola imihlola noma abantu abahlolayo noma owenza imilingo nabantu abenza imilingo noma umlumbi noma owenza iziphonso noma umuntu owenza iziphonso ophonsa abantu noma obhula emadlozini. Yayizona ngishoyo umuntu obhula emadlozini. Wena uma ukuthi amadlozi akini uthi ayakhala wayengakeli yonke into ayifunayo wayekumele uhambe komunye umuntu ayokutshela amanga akhe ukufundisa into naye angayazi ukuba yini uphethe amanga ubhula emadlozini uphethe amanga ayamusa. Ayikho incwadi esambula ukuthi ke bonke abathanda nabenza amanga baya emlilweni echibini lomlilo noma umthakathi nabathakathi noma umlozikazana laba bakhuluma ngabalozi. You understand? iBhayibheli liveza ibe sobala lento le. So nibhizi nina nidlela labantu laba abanikhohlisayo banibizisa izinto banifundisa izinto banika izinto eziqhamuka uNkulunkulu ngoba yini nihlubukile nanqaba ukukhanya nakhetha ukuhlala ebumnyameni. Ngokuba yini ubumnyama beze kukhanyeni ubumnyama ukukhanya kweza kuphi ebumnyameni and ubumnyama afunanga ukwamkela. Hallelujah. Ingakho ke bambethela uJesu Kristu babulala abaprofeti bakaNkulunkulu beshaya bezingela abaapostoli bengafuni ukuthi bakhulume iqiniso ngokuba uma ukhuluma levangeli bathi abantu wena awufanele ukuma kwipulpit. Kusho bona abantu akusho uNkulunkulu. Lalela uNkulunkulu wakhuluma noIsaiah wathi Isaiah chapter 58 verse 1. Hallelujah. Incwadi uIsaiah isahluko 58 verse 1. Memeza ngezwi elikhulu. Lalela ungazibanga. Hallelujah. Hallelujah, God is God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You understand? Kusho bani kusho uNkulunkulu. Yes Lord. uNkulunkulu abaprofeti bakhe abamemeze ngezwi elikhulu. Uliphakamise izwi lakho njengecilongo. Ufuna kumemeze bezwe bonke abantu. Utshele abantu bami. Tshela abantu bami iziphambeko zabo. Lezi iBhayibheli lithini? Ngiyalithanda iBhayibheli. Ngiyamthanda umoya ingcwele. Hallelujah, lezi God. Hallelujah, hallelujah. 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 Indlu kaJakobe ibahlehla ithi mela abantu bami iziphambeko zabo. Tshela abantu bami iziphambeko zabo. Lento yakho kuhlabela amadlozi uthatha amadimoni ezangoma uthatha amadimoni ezinyanga uthatha yonke imoya uyiletha kwakho. uNkulunkulu ungcwele watshela uMoses kwincwadi kaGenesis noma Leviticus Leviticus chapter 19 verse 1. uNkulunkulu wakhuluma kuMose akakazazi uNkulunkulu ukuthi asithathe amadlozi sihambe siyolanda imithandazo ngamakhandlela. uNkulunkulu akashongo lonto leyo nakanye Leviticus 19:1 gijima baba. Incwadi kuLeviticus isahluko 19 uyiverse lokuqala. Yebo. uJehova wakhuluma kuMose ukhuluma wathi uJehova ukhuluma noMose
Mose uthi yisho kuyo yonke inhlangano yabantwana khuluma bakwa-Israyeli nayo yonke inhlangano yabantwana bakwa-Israyeli uthi kuyo niya kuba ngcwele ifanele ukuba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele ukuba lo uNkulunkulu esimkhonzayo yena ungcwele. You understand? And uJesu Kristu uyasitshela ukuthi ke umuntu akayokuphila ngesipho sodwa kodwa ngawo wonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu lawo mazwi iwona abagcwele iBhayibheli. Yes Lord. Hallelujah. Uhlele iBhayibheli eshalofeni kodwa ubhizi ugijima abathandazi bamanga. Uhlele iBhayibheli emotweni yakho kodwa ubhizi uhamba izinyanga uthi ufuna ukukhulisa ibhizinisi lakho. Kukuphi ukumethemba uNkulunkulu? Amen. Amen. Eh? Amen. UneBhayibheli ngaphansi komqamelo lana nalo kodwa ulivule ulifunde. Amen. Ubhizi ucabanga amacebo Amen. angalungile. Hallelujah. You understand? Yes Lord. Incwadi yokuqala kuSamuel. Hayi incwadi kaSamuel. Isahluko 28. Yes sir. Ngizoqala kuverse 8. Yebo. uSamuel waziguqula wembatha ezinye izingubo. Wahamba yena nabantu ababili benaye. Hayi ufunda ngekho. Akeni Samuel ozalo. Hallelujah. uSawule. Ngithi ayibona lapha basofa sathane angafuni ukuphindisa. Waziguqula wembatha ezinye izingubo. So kwathi uSawulu izinto zasamhambeli kahle. uSawulu Yes Lord. izinto lalela umajaha ukufunda ufuna ukuyichaza lelo mase uyafunda. Izinto asamhambeli kahle ngokuba yini weqile. Yes Lord. Umyalelo kaNkulunkulu. uNkulunkulu wazikhipha kuyena akasaholwa umoya engcwele. Yes Lord. Usezimele kodwa still uNkulunkulu wamgcoba ukuthi kumele wena wenze lokho. Ingakho uma umuntu egcotshiwe uNkulunkulu umfundisi ephethe ibandla anginakho ukuthi ngizoma ngikhulume ngaye ngihambe ngosheba ngaye ngokuba ugcotshiwe noma ngabe kuthiwa wenzani mina funa ngimconfront uma engafuni ukwenza into kaNkulunkulu ngiyamyeka. Ubani umahluleli? uJehova. Ubiphindisele kabani? So mina umsebenzi wami ngiwenzile. Ingakho noDavide wayeloko ebalekela uSawule efuna ukumbulala ngoba yini ke ungogcotshiweyo kaNkulunkulu. Hallelujah. Akufanele uDavide ozombulala kufuneka afe ngentando kaNkulunkulu. So uma ke izinto zakhe sesahambi kahle ngokuba ke usephumile endleleni kaNkulunkulu wayesefuna indlela yokuthi yena aphinde axhumane noNkulunkulu wafuna ushortcut. Yes Lord. Hallelujah. Ufuna ushortcut. Amen. Hallelujah, glory to God. Ufuna indlela enqamlelayo. Amen. And indlela enqamlelayo iyaqhubeka yabona uNkulunkulu uma sokugcwele ukungcola. Amen. Umfundisi. Yes Lord. Ungafuni ukuzisola uphenduke. Yes Lord. Uyakunikelela ekudukisekeni. Uqhubeke wande ebubini. Yini sofuna ukuzenzela wena izinto ngendlela yakho. Awusazi ukuthi uNkulunkulu intando yakho mayenzeke. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Awusakhuluma lokho. Hallelujah. Sokhuluma. Amen. Lokho ufuna inhliziyo yakho futhi ufuna kwenzeka. Ngizokwenza kanjani ukuze ngiyenze lento eyenzeka. Kufanele ngiyabona sowuthatha umthwalo namandla kaNkulunkulu ukwenza kube yize leze. Wena usuthathe indawo wafuna ukuzenza uNkulunkulu. Isincwadi qala kusiwe umuntu othemba lakhe likumuntu othatha ingalo ayenze amandla akhe ngokuba yini uNkulunkulu akasebenzi abe nomsebenzi walutho empilweni yakhe. Useyafuna ukuzenzela yonke into uNkulunkulu usembeka eceleni. Lento enze uSamuel ngencwadi uthini? uSawulu incwadi lenza lokungcola kwakhe. Incwadi yokuqala uSamuel isahluko 28. Yes sir, soqala verse 6. Verse 6. uSawule wabuza kuJehova. uSawulu wabuza kuJehova. uJehova kamphendulanga. Kodwa ngoba uNkulunkulu usebonile ukuthi le ndoda ayizwa wamzima nangamaphupho nangeUrimu. azange azabe safika la ukufika kuyena nangephupho nangeUrimu nangamaprofethi. Nangamaprofethi akasakhulumi nangamaprofethi ngendawo kaSawulu usemwrite off. Yes Lord. Usemkhiphile. Wayesethi uSawulu kuzo izinceku zakhe, ngifuneleni owesifazane onedlozi. Do you understand? Ngifuna abani? Owesifazane onedlozi. Usefuna i-shortcut. Le ndlela ebenikiwe ukuthi ahambe ngayo uphumile kuyona. Amen. Do you understand?
ukuba ngiye kuye ngibuze ukuze yena manje asekholwa uNkulunkulu isikhuluma ngabantu abayakholwa mase emva kwaloko asethi hayi ngokuba uNkulunkulu uthatha kudala mina ngifuna manje ahambe ayisavomeni ahambe ayibantu abaphulayo ahambe ayibantu abanemlingo ahambe ayibantu abanamalozi ahambe ufuna abantu abaphule emadlozini yini ufuna amandla ukuba nesonto elikhulu ufuna ukuba nesonto elikhulu ufuna ukuthi izinto zenzeke ngendlela yakhe ngokuba ke inzuzo noma injongo sakuyisisu sakhe ukuthi sigcwale ukombela kwesakhe ngifuneleni owesifazane onedlozi ngifuneleni owesifazane onedlozi ukuba ngiye kuye ngibuze kuye izinceku zakhe zathi kuye bheka kukhona owesifazane onedlozi inedori funda kahle inidori haleluya uSawule waziguqula wembatha ezinye izingubo angithi yabona into esishilo sithi umuntu athi uyinceku kaNkulunkulu ebusuku wahamba yena uyaphuma ebusuku ngo-12 noma ngo-11 wenza i-appointment esangoma ushintsha impahla zokugqoka ushintsha nemoto ufuna ukuhamba ayokwenza ukungcola kwakhe ebumnyameni kodwa-ke labantu abanje wathi uNkulunkulu ababulawe bangatholakali bonke abantu abaphula emadlozini kwakumele babulawe kodwa yena ekugcineni ngokuba-ke uNkulunkulu semlahlekele useyaphi usegijimela amadlozi wahamba yena nabantu ababili benaye ugijima wafika kowesifazane ebusuku yes sir angithi indlela zasebusuku uthi uJesu Kristu akukho okwenzeka ebumnyameni okufihliwe ongeke uvele bonke engimfundisa kona la ebumnyameni hambani ukukhuluma ebukhanyeni nime phansi kwezindlu nibatshele indaba zabo yes lord hallelujah siyabonga ngoNcane do you understand ake ungibhulele ngedlozi ungenyusele engiya kumusho kuwe yes sir owesifazane wathi kuye bheka uyazi ukuthi uSamuel wenzeni ukuba unqumile ezweni abanamadlozi funda kahle uqe phansi owesifazane wathi kuye bheka uyazi ukuthi uSamuel wenzeni uSamuel ukhiphile isinqumo yes lord ukuba unqumile ezweni abanamadlozi phakathi kwabo nabathakathi ngalokho ungibekeleni ugibe ukuba ungibulale na abangcwele uSamuel unqume ukuthi abahlangana nabantu ababhulayo nabantu abafuna emadlozini yes lord bekiwe lokho le ndoda le mayingcwele uSamuel akafunakala yes lord ulo uSawulu akafunakala la kodwa yena usesesha umcondo wakhe wachuma wahlihla zakho zobukhosi wayofuna umuntu wesifazane onemoya akubona umoya kaNkulunkulu uthi banentshisekelo kodwa hayi ngokuqonda kwakhe uSawulo wafunga uJehova ufunga kubani uJehova uthi uNkulunkulu awunakufunga ngezulu ngokuba isihlalo sami sobukhosi awunakufunga noma ngabe yini khona emhlabeni ngokuba umhlaba isiqanyabelo senyawo zami uSawulu wafunga kuJehova kuye owesifazane athi awunakufunga ngalutho okukhona emhlabeni ngokuba awukwazi nje ukukhulisa unwele olulodwa lumhlophe wathi kuphila kukaJehova yayizolonto leyo awuyikwehlelwa cala ngalokho uyamkhohlisa umoya wenkohliso uyaqhubeka uyabhebhetheka ekubeni isikhohlisi naye ekhohlisiwe ithi incwadi kaTimothy haleluya ithi labo abafuna noma baphila kuJesu kuKristu Jesu bayakuzingelwa kepha labo haleluya abenzi bokubi yes lord bayaqhubeka babhebhetheke ebumini yes lord bekhohlisa nabo bekhohliswa bedukiswa yes lord lento yenzeka kuSamuel iBhayibheli lithi uma kukhona ufakazi kwabantu ababili lelo gama kufanele kube igama elihlangene noma bebathathu iBhayibheli liyafakazelana ngayo yonke into ekhona phakathi from Genesis to Revelation hallelujah understand amen yes sir wayesethi owesifazane ngiyakwenyusela bani na yebo wathi ngenyusele uSamuel lapho owesifazane ebona uSamuel
wamemeza ngezwi elikhulu. Ezindaba ngokuba ubona umprofeti kaNkulunkulu. Owesifazane wakhuluma noSawule wathi, ungikhohliseleni na ngokuba unguSawule? You understand? Hallelujah. Siyavezela manje ukuthi ke lo phambi kwakho uyona Nkosi yakhona la. Yes, Lord. Ebusayo izofuna umprofeti kaNkulunkulu. And manje umuntu wesifazane wathi mesebiza wavuka bali uSamuel. Yes, Lord. Wazibonela. Yes, Lord. Inkosi yayisithi kuye, ungesabi. Yes, sir. Ubonani na? Owesifazane wathi kuSamuel, ngibona uNkulunkulu ephuma emhlabathini. Ngezindaba. Hallelujah. Hallelujah. Bona uNkulunkulu ephuma kuphi? Amen. Emhlabathini. Wathi kuye, unesimo sini na? Wathi, kukhuphuka iqegu limboziwe ngengubo. So manje uthwebiza. Kwavela umini mandla onke ngesimo sika Samuel. Ngokuba babize into wrong. So uNkulunkulu ufuna bakukhombisa ukuthi ke ayikho into enizoyenza ke manje nibe nejabula lapho. Lokho enikwenzayo sengifika ekugcineni. Nifike ekugcineni. Niveza izinto engamele zivezwe. You understand? Wayesethini iqhubeka ufune ufuna uqedele lencwadi. Hallelujah. Hallelujah. Wathi kuye, unesimo sini na? Yes, sir. Wathi kukhuphuka iqegu limboziwe ngengubo. Yes, sir. uSawulu wabona ukuthi kunguSamuel. Yes, sir. Wakhothamela phansi ngobuso, wakhuleka. uSamuel wathi kuSawule, unginyakaziselani ukuba ungenyuse na? Wenzani? Yes, Lord. Yes, Lord. Akumelekile. Yes, Lord. Uyangiphazamisa. Sengiphumlile, ngithathiwe ngabeka endaweni. Wena uzokwenza into engavumelekile. uSawulu waphendula wathi, ngihluphekile kakhulu ngokuba amaFilisti ayalwa nami. uNkulunkulu ungishiyile, akasangiphenduli. Nangabaprofeti nangamaphupho. Ngalokhu ngikubizile ukuba ungazise ukuthi ngiyakwenze njani. Uhambe indlela zakhe zobumnyama. Yes, Lord. Uyaqhubeka ubhebhetheka kodwa ufuna usizo lwaNkulunkulu. Ngenxa ukuthi ke usexakekile, impi imlindile and akazi noma uzophumelela noma uzakuwa. So manje usezogijima kubantu ababhulayo amadlozini njengokuba nani mgijima nifuna ushortcut. Kodwa ke ngokuba ngiyona indlela kaNkulunkulu leyo impendulo iyaqhamuka ithi uSamuel wathi, pho ubuzelani kimi lokho? Hallelujah. Izondo le bambiza uSamuel wasabela kodwa ke uSamuel akahambisana nento. Pho ubuzelani kimi? Pho wayuza kumina ngoba ngiyena uNkulunkulu and mina sengiphumlile, angisela ndawo engihlalele, angisela sabelo. Amen. Lokhu Jehova sesukile kuwe. Yesindaba. Yes, Lord. Phumile kuwe, qhubeka. Pho ubuzelani kimi? Yes, sir. Lokhu Jehova esesukile kuwe, waba yisitha sakho na? Uma uphendukela umoya ingcwele noma ujika ekhambeni kwaNkulunkulu, wena usungena umoya obumnyama. Umoya obumnyama uyisitha kumoya wokukhanya. Amen. Ingakho abantu bengafuni ukutshela ukuba yinto abanye ngokuba bagcwele umoya obumnyama. Ingakho abantu bengafuni ukutshela ukuba abaprofeti bamanga ngokuba bagcwele umoya obumnyama. Bangenza noma ngabe yini ukuthi bakubulale, bahamba bothenga ngisho abantu, bahamba beyenyangeni befuna umoya imithi yokuthakatha ngokuba yini wena uyabambula uletha ukukhanya kubona, uyabaveza ukuthi bangcolile. Hallelujah. Manje uJehova wenzile ngokwakhe. uSamuel akasakwazi ukukhuluma noNkulunkulu. Kodwa uzomtshela into esenzakalile, amtshele yona esaphila. uJehova wenzile ngokwakhe, Yes, sir. njengalokho akhuluma ngami
usakhuluma Yes, akasakhuluma manje Hallelujah. usekwenzile Yes, Lord. ngokwakhe uJehova ukwaphucile umbuso esandleni sakho. thathiwe konke Wawunika umakhelwane wakho uDavide. lezo lonto iyona-ke lekhona eqala khona inzondo Hallelujah. inzondo ngokuba ukhishiwe Amen. wena uhambe wafuna ukuthi ube nebandla elikhulu kubathakathi walanda imithi Amen. ngiqhamuke mina ngizoshumayela ivangeli leqiniso wena usubona ukuthi mina ngubona kuNkulunkulu ungigcobile ngezwi lakhe ukuthi ngishumayele ngendlela afuna ngayo wena usubona ukuthi mina ngisitha sakho kanti wena uyisitha sikaNkulunkulu isitha umoya omnyama lohlezi kuwona iwona lokubusayo ukuthi wena ufuna ukungibona mina njengesitha uma ngase wena uvuma ukuba yisoni Yes, Lord. ubuyele kwiposition yakho ingalo iluliwe umusa kaNkulunkulu awupheli Yes, Lord. kodwa uzoqhubeka uhambe izinyanga uhamba abathakathi nezangoma ufuna wena ukuba umbishophi wamanga ufuna ukuba umprofeti wamanga unika abantu amanzi nesifahlo nezintamo Pho abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo yini? so lahla ushiye iposition yaNkulunkulu wahamba Kuyiwe kwabafileyo ngabaphilayo na. unani kubantu abangasekho kube wena uphila Amen. yezo nto le Hallelujah. umbuzo lo Emthethweni ke nasebufakazini impela lelizwi abalikhulumayo alinakho ukusa. yonke lento abayikhulumayo ithatha kumadlozi kuba laba namadlozi nabathakathi nezangoma nababhulayo nalaba qamba amanga abenza imlingo nezilingo abahlola imhlola izinyanga lonke lizwi labo lithini Hallelujah. Impela lelizwi alinaku abalikhulumayo alinakho ukusa. izwi leli Amen. alinalo ukusa ngoba aliqhamuka uNkulunkulu khona into uNkulunkulu ayishoyo Hallelujah. funda Bayakudabula izwe bawudabula izwe beqinekile abanakuphumula belambile imphefumulo yabo yomile balambile bayakuthi lapho belamba bavuke ulaka. yazi indaba Amen. Bathuke inkosi yabo noNkulunkulu wabo. ngoba yini kubona izwi lokusa alikho Yes, Lord. izwi lokuphila alikho Babheke phezulu. so manje njengoSamuel njengoSawuli uyasilalela njengoSawuli uyafuna uNkulunkulu akasamtholi uyavuma mesuka lapho mefa angeke eza ezulwini usekhishiwe usacishiwe emabhukweni okuphila Bayadabula izwe. so njengoba ejabula izwe bazohamba balambe kufika isikhathi sokufa uma kufika isikhathi sokufa Amen. indawo yabo ise Hades Hallelujah. bese fika Hades siyakhala usefuna ukudla ufuna amanzi awekho amanzi njengoba incwadi kaLuka chapter 16 ikhuluma ithi wayesekhala osigwini efuna amanzi efuna inconsi lamanzi emlomeni asangasathola Hallelujah. yini Hallelujah. uthe phila amazange uNkulunkulu Hallelujah. Hallelujah. 16:19 Luka 16:19 Hallelujah. Incwadi ngokaLuka isahluko 16 verse 19. yes sir fusheshe Kwakukhona umuntu onothile yebo oyegqoka ezinobubende. Oyegqoka ezibubende yebo nezilineni elihle ezijabulisa imihla ngemihla etamasa. uphila kamnandi ebusa enakho konke egqoka kahle enemali edla noma ikuphi la hlala khona mehlangana nomuntu emgaqweni olambile angamniki ngisho umnika amthuke Kwakukhona futhi ompofu othile kuLazaru igama lakhe yes sir oyelahliwe ngasesangweni lakhe egcwele izilonda enxanele ukusuthiswa ngemvuthuluka ewa etafulweni lesicebi. yes sir Yebo kweza nezinja zamkhotha izilonda. Kwase kuthi wafa ompofu wathwala izingilosi wasiwa esifubeni sika-Abrahamu. Nesicebi safa sembelwa
sisehayidise, saphakamisa amehlo aso, sisebuhlungwini, sambona uAbraham. Sesifile. Yes, Lord. Sesesogweni. Yes, Lord. Angithi akamazange uNkulunkulu ephila. Into ebigqamisa kuyena, into ebalekile kuyena, ukuphila kamnandi ngicebeleka. Yes, Lord. Elala namanifazana noma kanjani. Yes, Lord. Egqoka kahle, enuka kamnandi bezikhola, befaka ama-chains abizayo, bedla ema-restaurant emzini yabo, bedla ukudla kamnandi. Benezisebenzi benakho konke nezimoto eziningi. Kodwa ke mesefile amehlo akhe athi avula amehlo esogweni, evula amehlo la nguAbraham ngaphesheya noLazarus. Yes, Lord. Hallelujah. Usekhalela ukuthi ke njengoba incwadi ngale kuIsaya ithi bokhala. Yes, Lord. Yes, Lord. Bathini? Hallelujah. Sabona uAbraham. No, funda incwadi yeIsaya bese uzonqathela lapha. Isaiah 21:22. Isaiah chapter 9, chapter 8. Incwadi kaIsaya isahluko 8. Yes, sir. Verse 21. Yes, sir. Bayakudabula izwe beqinekile. Bawudabula izwe beqinekile. Belambile. Kuyakuthi lapho belamba bavuke ulaka. Bese bevuka ulaka. Bathuke inkosi yabo noNkulunkulu wabo. Babheke phezulu. Yes, Lord. Yes, Lord. Sebefuna usizo. Kodwa at the same time bayamthuka uNkulunkulu. Saphakamisa amehlo aso. Ithi incwadi manje ngapha. Babheka phezulu. Yes, Lord. Manje ngapha kwincwadi kaLuka ithi sigwili senzenjani? Saphakamisa amehlo aso. Sasa siphakamisa amehlo aso sabheka phezulu. Sisebuhlungwini. Sikuphi? Sisebuhlungwini. Njengokuba ke nangale walamba. Yes, Lord. Belambele umphefumulo wakho empty. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Njengoba umphefumulo wakho empty. Amen. Fika insuku ezinzima. Yes, Lord. Zokufa. Yes, Lord. Mesefa aqale manje. Amen. Omunye khona ephila athi uNkulunkulu angafuna ukumamkela. Yes, Lord. Qhamuke emtshela ngevangeli athi hayi yonke into niyehlanga nina yini le okhuluma ngayo. Owakwayo ezulwini. Amen. Uyakwazi esihogweni so walo mnjana suka la. Amen. Axoxa umuntu. Amen. Lifika usuku. Yes, Lord. Lokufa lifika njengesela. Hallelujah. Likuthatha likushisa yonke le ndaba yakho ngemuva. Yes, Lord. Basala bahlakaniphile bayidle. Yes, Lord. Bonke lokhu kusebenzela ukubusela emhlabeni. Amen. Ufe ungamazi uNkulunkulu, ufisa kwenja. Amen. Samemeza inja meyifa umphefumulo wayo awuli phezulu. phansi. You understand? Hallelujah. So now uma ufa ngamazi uNkulunkulu, ufisa kwenja. Amen. Amen. Ngoba ngeke uzukhushulwe ezulwini. Amen. Angikhathali uma ngabe uyakholwa uma ngabe ukholwa. Mina kodwa lo ngishoyo ubhole phansi ngiyakholwa yikho. Hallelujah. Ingakho ngimla ngikutshela. Amen. Ukuze wena uvula amehlo. Manje usaphila, mavula amehlo akho phambi samehlo akho esihogweni. So ufuna amanzi. Ufuna ukudla, ungekho ukudla. Usho phakathi. Impethu sezingubo yakho. Yes, Lord. Sambona uAbraham ekude noLazaro esifubeni sakhe. Yes, sir. Samemeza sathi, Baba Abraham, Yebo. ngihawukele. Uthume uLazaro agobhoze isihloko somunwe wakhe emanzini. Aphozise ulwimi lwami. Aphozise ulwimi lwami ngokuba ngiyahlushwa kuleli langabi. Ilangabi esesihogweni leli. Yes, Lord. Yes, Lord. Uthi uJesu Kristu uma iso lakho Yes, Lord. liqhubekisa khipha ulahlele kude. Yes, Uma ingalo yakho iqhubekisa nqamula ulahlele kude. Yes, Lord. Uma unyawo lakho liqhubekisa thatha ulahlele kude. Yini uyatshela ukuthi ke uyakhuza sonweni ukuba kubabhlungu kwena ukuthi ke uthi ke ungena esihogweni ungene ngamehlo akho omabili. Nkosi yami ephila. Kungesekho ukhehlele emuva so ufisa ukuba ngabe ngalikhipha ihlo lami ungashiwe ihlo lenyama. Umkhuba omubi ngehlo lakho ubuka umuntu wesifazane umkhanuke. Ngesandla sakho emsebenzini wesebenza noma esontweni uyabuka izinto ongazithatha ngaphandle komthetho wentshontsha. Yes, Lord. Kepha Abraham wathi ndodana khumbula ukuba wamukela okuhle kwakho. Ngesikhathi uphila uNkulunkulu ubusisile ngakho konke obukuthandazela. Nginethayindazela lento ayiphathekayo.
uNkulunkulu azidedele ukuthi ke aninike Yes, Lord. usathane naye animusise ngakho konke lokuthi inkhohlwe uNkulunkulu. Yes, Lord. Uma senakho konke senkhohlwe uNkulunkulu Amen. bese kufika usuku lokufa ufake Hallelujah. ungazi lutho Amen. wempumputhe abuza uprofeti uIsaya uNkulunkulu bani okholiwe iloko esikuzwile Hallelujah. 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 Amen. ubani okholiwe Yes, Lord. yebo baneyindlebe kodwa bezwa Amen. Amen. yebo banamehlo kodwa baboni Amen. banenhliziyo zabo zicebile kodwa manje uNkulunkulu bayasindelwa uma ngabe ngase baphenduke ezonweni zabo bona uNkulunkulu balaphe hallelujah to God Hallelujah. Hallelujah. nginomusa uNkulunkulu anomusa Yes, Lord. Yes, Lord. hambe kwincwadi yesambulo gijima Hallelujah. chapter 3 mfuna uyibheke uverse 8 bese uphuma lapho ku verse 8 uhambe chapter 1 ungiphi verse 18 Incwadi isambulo 3:8 isahluko sesithathu. Hallelujah. Incwadi isambulo isahluko sesithathu verse 2 iverse lesibili. yes sir Vuka ulinde. uthi ke vuka uqaphele yabona izwi siyakutshela manje lithi ke vuka mfundisi sitabane sidakwa sigebengu sifebe mphingi mthakathi wena khonza amadlozi sangoma Vuka ulinde. vuka ulinde Uqinise okuseleyo. qinisa ukukhola kwakho ngoba yona nje kuphela ekusalele Uqinise okuseleyo obekuza kufa. lokho kukhola kwakho usuzobulawa yisono Amen. qinisa manje ukukhola kwakho uNkulunkulu uphile ngomoya engcwele Amen. Amen. Ngokuba ngifumananga imisebenzi yakho iphelelisiwe phambi kukaNkulunkulu wami. understand leyizolonto leyo ukuba imisebenzi yenu ayiphelelisiwe bese sithi verse 8 Hallelujah. Ngiyayazi imisebenzi yakho. ngiyayazi yonke imisebenzi yakho lo uNkulunkulu ohlola yonke into uhlola imidlinzo yomuntu uhlola incabango uhlola okusenhliziyweni uyayazi yonke imisebenzi yakho Ngimbheka ngimisile phambi kwakho Yes, sir. umnyango ubeke umnyango ovuliweyo umnyango ovuliweyo uNkulunkulu nomusa lokho akuvulile akekho ongakuvala lokho akuvalile akekho ongakuvula ongenakuvalwa muntu. akekho ongakuvala umnyango wezulu Amen. ufuna ungena ezulwini uvuliwe Amen. Ngokuba unamandla amancane kanti waligcina izwi lami. yes sir Hallelujah. qhubeka Kanti waligcina izwi lami. Ngokuba unamandla amancane kanti waligcina izwi lami. unamandla amancane Amen. ngena kuNkulunkulu Kawuliphikanga igama lami. hlala kuNkulunkulu uphile kuyena Amen. ongiphe lapha kule ncwadi yokuqala yakhe usambulo Hallelujah. verse 18 Incwadi sifuna ukutshela ukuthi ubani lokubizayo Hallelujah. Incwadi isambulo isahluko sokuqala verse 18. yes sir Verse 17. Hallelujah. Ngathi ukumbona ngawa ngasezinyaweni zakhe njengofileyo. yes sir Wayesebeka isandla sakhe sokunene phezu kwami ethi, yes sir ungesabi, mina ngingowokuqala nowokugcina. okhulumayo la esikutshela ngaye uthini Mina ungesabi, mina ngingowokuqala nowokugcina. mina ngilowokuqala wokugcina ngu-alpha ngu-omega Nophilayo, ngingophilayo ngangifile, ngangifile bheka. haleluya glory to God singaqondeli ukuthi ke manje sikhuluma ngobani ngoNkulunkulu Yes, Lord. sikhuluma ngoJesu Kristu Hallelujah. sisho uJesu Kristu haleluya Hallelujah. haleluya glory to God haleluya you understand Hallelujah. ukuthi lesikhuluma ngaye Amen. uthi yena Amen. owayekhona Yes, Lord. ephila Yes, Lord. Yes, Lord. Bheka sengingophilayo manje ngiyaphila kuze kube kuze phakade. kube nini Kuze kube phakade naphakade. yezonto le from everlast Yes, to Lord. everlast Yes, Lord. Futhi nginezihluthulelo, ngiphethe ini izihluthulelo zokufa neHades. uphethe idluthulelo zani Zokufa neHades. angithi ngesikhathi ke
ehambe phuma umphefumulo esiphambanweni. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Eyolanda ihluthulelo phansi. Hallelujah. Wakuthayista ukufa ingakho ekutshela ukuthi ke ngangifile manje ngingophilayo. Hallelujah. Ngangifile manje futhi mengiphila ngiphile lokwaphakade angiphileli nje i-temporal life noma temporal living. No. Hallelujah. Ngiphila okuphakade. So ihluthulelo ngazilanda ehayidise. Imini ofika vule ehayidise. Imini ofika vale futhi ehayidise. Uma ungafuna ukwenza intando yami ngiyakuvulela ehayidise ngiyokufaka khona. Uma ungafuna ukwenza intando yami ngiyakuvalela ehayidise ngiyakushiya ngemuva. Njengokumtshela uPetro wamtshela. Hallelujah. You understand? What's in Petro? Hallelujah. What's in Petro? Kule dwala le ngilakhe imandla lami. Yes, Lord. Ngiyakunika ihluthulelo okuboshiwe emhlabeni kuboshiwe ezulwini. Yes, Lord. Yes, Lord. Okukhululiwe emhlabeni kukhululwe ezulwini. Hallelujah. Siyabonga mama. Ngithi amasango asehayidisi. Hallelujah. Awona kuphumelela. Yes, Lord. Ngehluthulelo zikabani? Yes, Lord. Zika Kristu. Yes, Lord. Kristu ibandla ngelakhe. Yes, Lord. Awuna choice. Una choice ukuthi umphike kodwa ke leyo ukuthi wena uzosogweni uma ukuthi awufuna ukukholwa izwi lakhe ayina choice. Hallelujah. You understand? Ingakho ke uPetro wakhuluma nabo. Hallelujah. Kwincwadi yezenzo sahluko sesibili. Amen. From verse 37. Hallelujah. Noma study from verse 35. Hallelujah. Or noma study from verse 34. Hallelujah. Ngiphe. Incwadi izenzi sahluko sesibili. Verse 34. Yeah, ngiphe 34. Ngokuba uDavide akenyukelanga ezulwini. Azange azaye ezulwini. Kepha yena uthi inkosi yathi enkosini yami hlala ngakwesokunene sami ngize ngibeke izitha zakho zibe yisenabelo sezinyawo zakho. uNkulunkulu wathi kwindodana uJesu Kristu ke hlala ngala ngakumina ngakwesokunene. Yes, Lord. Hlala ekulungisweni. Yes, Lord. Ulinde. Yes, Lord. Ngizenze. Yes, Lord. Izitha zakho zibe yisinabelo. Bonke abantu abenza okubi abagcwele amadimoni abangafuni ukuze ekhanyeni zibe yisenabelo. Bazoba yisinabelo sezinyawo zakho. Ngoba ngeke baze bavuke bese kuvuso bafileyo. Hallelujah. Bayawahlulelwa baphindiswe phansi esihogweni. Sebephonswa eqhibini lomlilo. Bayoba yisinabelo ngoba bephila ngaphansi okwaphakade behlushwa kanye nomprofeti omaka kanye nodrago uSathane. Hallelujah. Njengoba isinabelo sikaNkulunkulu okwangona phakade. Ngakho indlu yonke yakwa-Israyeli. So nina abantu ke lina nonke abanye lithi ningcwele nani nina abantu engaphandle engakafuni ukuba ngcwele uthi ngakho indlu yonke yakwa-Israyeli. Indlu yonke yakwa-Israyeli mayazi impela ukuthi uJesu lo uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo enambethela uthini uJesu lo uthi uNkulunkulu njani uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo enambethela. Hallelujah. uJesu uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo enambethela nina esiphambanweni. Ingakho ke ethi yena unguye ophilayo owayefile uphethe izahluthulelo uphila okuphakade uphethe izahluthulelo zasehayidisi. Lo evula khona akekho ongavali lokho akuvalile akekho ongakuvula. Izona zahluthulelo lezi asinika abapostoli bakhe. Hallelujah. You understand? Amen. Hallelujah. Lezi zahluthulelo wazinika abapostoli bakhe. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Bathi sebeza lamazwi base behlabeka enhlizweni. Bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenze njani na? Ophinde uyifunde. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenze njani na? Base bethini? uPetro wayesethi phendukani. Sikhathi ukuthi uphenduke. Shiya izono zakho ngemuva. Uzithuntuthe. Uze kuNkulunkulu. Uthando lakho lokuqala uNkulunkulu 7 days a week. 24 hours. Uthando lakho lokuqala uNkulunkulu.
izwi likaNkulunkulu kufanele libe yilona eliphila kuwena. Ungafuni ukwenza wena ukuphila kwakho kube sezandleni zakho. Enza ukuphila kwakho kube sezandleni zikaKristu. Yes, Lord. Hallelujah. Kube uyena oholayo kukho konke. Ngalokho ke wena uzibekela indlebe kuphi ezulwini. Yes, Lord. Lapho kungekho khona amasela Yes, Lord. nokubola. Hallelujah. Akho ngisho inyungu. Yes, Lord. So isona sikhathi lesi sokuthi usuntuze. Yes, Lord. Ubuyele kuthando lokuqala uNkulunkulu. Uphile ngezwi kaNkulunkulu ngoba siphila kuzona ikhathi sokugcina manje. Ke ikhathi sokugcina zona azidali usathana uzoqeda ngabantu. Ingakho letha yonke inhlebo yamacebo nama devices ukuze adukise abantu. Phendukani Manje isikhathi sokuthi niphenduke. Yilowo nalowo abhaphathizwe. Fanele ubhaphathisiwe futhi. Fanele ubhaphathisiwe ufike ugezwe ngesigezo samanzi. Yes, Lord. Ngezwi Yes, Lord. bese uphinde futhi ubhaphathiswe bese uyalinda uhlale ulinde isiphiwo sikamoya engcwele Hallelujah. Hallelujah. ukuze ubhaphathiswe nangomoya engcwele Amen. ngokuba lesithembiso Ngesenu. esenu nabantwana benu Hallelujah. isaba bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu Eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni lesizukulwane lesi esibhubhayo Yes, Lord. isizukulwane lesi esiphambeneyo zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Hallelujah. Awunakusindiswa uma wakho No. awunakusindiswa umkhulu wakho No. but uKristu iminyango yakhe ivuliwe. Yes, Lord. Yes, Lord. Wena zinikele kuyena. Zisindiseni kulesizukulwane Zinikele kuKristu. esiphambeneyo. Phuma kena yonke lemfucuza yamabandla angakhonzi uNkulunkulu. Yes, Lord. Funa izwi lakhe ngokuba washo wathi ke abakhonza mina bayongikhonza ngokomoya nangokweqiniso. Yes, Lord. So ligcwala amasonto angenzi lutho. Amasonto angaze abhabhathize ngisho umuntu oyedwa. Amen. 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 Simbizela kuJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Uma uthi ufuna ukubhabhathiswa Yes, Lord. noma ufuna ukubuza imibuzo ephathelene neBhayibheli Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. ngegama likaJesu Kristu Hallelujah. amasaka Yes, avulekile Lord. sithi ke so ishiye imininingwane Yes, Lord. sifale ngomkhuleko siyabonga. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. uNkulunkulu onamandla siyakubonga njengamanje ukuba abantu bakho Nkosi usebenza enhlizweni zabo. Siyakucela Nkosi uJesu kuba singabi nakho ukuthula size siyenze intando yakho ngoba wena Nkosi sidalwe nguwe usidalela intando yakho. Impilo zethu Nkosi sifana nobumba ezandleni zombumbi. Sithi intando yakho mayenziwe empilweni zethu njengoba nasezulwini intando yakho Nkosi ephumelelayo. Thinta ke umuntu Baba eyisidalwa sakho ukhulume naye ngoba wena uyakwazi ukukhuluma nabantu bakho. Ukhuluma nabo ngembono, ukhulume nabo ngisho emaphupheni behlelwa ubuthongo ebusuku. Wena Nkosi ungabaniki ukuthula beze bazane nawe ngokupheleleyo. Njengamanje Nkosi uyakhuluma nabo. Sithi intando yakho mayenziwe manje kuze kube phakade egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Bazalwane kubo bonke laba abafuna ukubhaphathiswa cela usheshise uthathe ipeni nalabo abanemibuzo laba abafuna ukuqonda sheshisa uthathe ipeni ubhala inamba siyayishiya imininingwane njengamanje inamba ithi 066 566 9245 ngizoyiphinda inamba ithi 066 566 9245 email address ngizoyishiya na email address bhala phansi email address ukuze uzokwazi ukuthi usende email sizokwazi ukuxhumana especially uma ufuna ukubhaphathiswa nalabo abanemibuzo nalabo abafuna ukuqonda ubhale email address ithi izwilenkosi.ujesuKristu@gmail.com ngizoyiphinda email address ithi izwilenkosi.ujesuKristu@gmail.com Intshumayelo ziyatholakala futhi zonke ku-YouTube uyithole ukuze uzokwazi ukuthi uthi musuthola isikhathi usuhlezi kahle uzolalela uphethe iBhayibheli lakho ube nokuqonda liyasho izwi lithi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo so bhala ke iYouTube siyatholakala kuyona uthi izwi lenkosi uJesu Kristu uzobe usuyithola intshumayelo uzokwazi ukusubscribe
ku-YouTube ngiyaphinda ngithi uyatypa uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usuyithola intshumayelo ngokuphelele kwazo. Usubscribe, ukwazi nokukhomenta, ungakwazi nokupress ulike uma uthanda, uthandile intshumayelo. Usharishe nakwabanye, ungagcini ngokulalela wena kuphela, but usharishe nakwabanye ukuze nabanye bezokwazi ukuthi bezwe izwi lenkosi ngokuthanda kwakhe uJesu Kristu mayivumile. Amen. Na ku-Instagram siyatholakala ku-Instagram, uzobe usutypa uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukufollowisha, usende nama-DM ngokuthanda kwakhe ubaba esezulwini, ngoba uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu manje kuze kube phakade naphakade. Amen. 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 Sibonge bazalwane umusa nokuthanda kaNkulunkulu. Sithi asiphinde futhi sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen. Amen.